Sibingelele sikwamukele kwezinehlonze TV. Kwintokozo kakhulu ukuthi njalo uhleli nathi. Ngakhohlwa ukuthi sikulethela indaba ezithinta izimphakathi, ezithinta zamabandla nakonke nje okwenzakalayo eNingizimu Afrika. Ungasubscribe ngekhathi zonke ukuze ukwazi ukuthi usilandele noma yini la usuke ufisa khona ukuthi uxhumane nathi. Namhlanje sise Tower of Faith Ministries. Sihleli nompostoli uMxolisi Striker wakashange kanye nomama umpostoli phakathi kwethu. Then sokhuluma nabo nje kafushane ngohambo lwabe kakhulukazi ezubaba umuntu omndeni aphinda azoba umfundisi banebandla banama branch amaningi esidinga ukwazi ukuthi kusuka manje kuyaphambili as umuntu osebenza ngokuyikhandla kanzima. Apostoli ngiyazi uningi into obhekane nazo nohlabazana nazo empilweni but ngiyafisa ukuthi mhlawumbe kusithathu sibeke esithombeni sokuthi ukubuya uzoqhubha umsebenzi kaNkulunkulu after izinto zonke odlule kuzona. Ibuphi umzima obhekane nabo, imaphi ama challenges ohlangabezana nabo ukuthi uqhubeke uqale phansi and nokuthi ukhulise umsebenzi bona le ku edeka amanye ama branch kunomsebenzi omuhle. uNkulunkulu mebezo Abraham uthi kuyena phuma ezweni lakini nasehlotsheni kunento ayishoyo engifuna ukuthela kuyona ethi ngizokwenza ube isizwe esikhulu. In other words uNkulunkulu uma ekubiza noma ekukhipha uyalenza igama lakho. Ngizokwenza igama lakho libe likhulu usho njalo. iBhayibheli lithi libe specific lithi ngizokwenza igama lakho libe likhulu. Ngamazwi uNkulunkulu uma esibizile uyawakha amagama ethu, we call it ama brand. Ibrand yakho uthi nguStriker as umfundisi njengomuntu osebenza futhi kwimedia emsakazweni. They call me uStriker, yabona lo. So uma ke kwa destroyeka le brand igama lakho seliphelile. Yeah, seliphelile. So I run to lie uma kunezinto ezingezinhle ongafanele ngabe kukhulunywa ngazo ezithina njengabaholi liyashayeka igama lomuntu futhi iphinde shayeke futhi nobuKristu buyashayeka. So nobudlelwane ke babantu abathize umuntu athe nabo buyashayeka ngenxa yokuthi into ofana ngabe siyayikhuza thina nje as leaders kodwa ibonakale iphakathi. So I run to lie ngashayeka kakhulu ngo2018 I think so called 2018 ngashayeka kakhulu kodwa ngase ngithemba uNkulunkulu esimeni sonke ngayithatha ngokuthi ithunywa basho njalo oyithunywa sokungisondeza enkosini. Well ngike ngasho kuma interviews amaningi ngathi one abantu abathuka bangithuka nabantu abakhuluma kabi nabantu abademelayo yasa ngathi sesikhathi bathi yonke into abazisho angibasoli. In fact ngokweposition yami leza zinto zazingafanele. Truly speaking ngoba abantu uma bethatha izingane zabo beyilethe enkonzweni bazuthi zizophepha. In fact indawo yebandla indawo yokuphepha. So sabona ukuthi ngabona ukuthi kwakuyizinto zemfowethu zazingisondeza enkosini. Ukuthemba uNkulunkulu la ishayeka igama kodwa ngathemba uNkulunkulu. Kunephatho oyivezile yokuxolela nokudlula entweni. We understand ukuthi lokuxolela kungaba into engabalula but iqiniso lithi ukukhohlwa kwinto engenzeki kumuntu. Mhlambe ukudila namanxeba aloke evela mhlambe ukuthi uyazi mhlambe negama lasifamlani lalikhona ekutheni angithelele empilo yami phansi mhlambe sibanibani udila kanjani naloko as moving forward. Sesidulile ekutheni ngiqolelile but sesikhuluma manje ngokuthi ukwazi ukuphila nabantu unono ukuthi abanye bakwazi ukuthi babetray. Mhlambe komunye umuntu kungalula ukudlula uma engasazi istory sonke kahle. So kunabantu engathi mengibuya emphakathini abamalungu omphakathi abayicommittee nomphakathi abaqhubeka na icase basethe ukuthi ngempela bekwakwenzakaleni yabo. So lokho kwake kwenza ukuthi ngithole nabantu ababengemva kwalento. So ngizama ukuveza ukuthi ukuxola lokhu okushoyo ukuthi mhlawumbe kube khona abantu abakubhetrayayo yabona abantu abakujikelayo kodwa ungabazi yabo. Uma usuzobezwa ngabantu bezwe ukuthi usibana nesibandana ibizwe uNkulunkulu avuthi uJesu bafika mahlele phezulu kwethu bese sikhombisa indlela okuyiyona efanele sihambe ngayo. Ithi izwi lakho babothothwele wena babothothwele ukhanye esinyaweni zethu babothothwele siyabonga ngegama likaKristu Jesu namandla. Lembi yavuleka lezi zinto ebavimbile ziyavuleka.
egameni likaKristu Jesu namandla eliphilayo. Ngiyacela sishaye izandla sishele phezulu sishaya uJesu. Ngiyacela sishaye bese sinike izandla zethu sishele phezulu sishaya uJesu. Asishele phezulu lesesandla. Bese sivulile sibonga mama ikisebenza siwathathe siwasebenzise. Sivulile sibonga. Sonela benazi ukuthi ezinye zezinto ezikushimbileyo nesikulandelayo senziwa uNkulunkulu. Hayi Sathan. Senziwa yilomkhonzi impela, hayi uSathan. Nithule uNkulunkulu eveza amandla akhe ekufishwe komuntu. Athethe uSathan. Nayingelo siyami la kunomama la ingane yakhe ese-ICU kuthiwa ngikutshele njengamanje ukuthi ngicela umlethele lo mama kunomama la ingane yakhe ese-ICU iyangihlebela ingelo ngicela umlethele la manje ingelo sami ngitshe manje njengoba ngigibela la ithi kunomzane wethu ingane yakhe ese-ICU kuthiwa ngisho ukuthi angabesaya khona sengathola ucingo noma nini. Hayi Nkosi yami. Le ifika manje njengoba ngikhuluma njengoba ngishumayela ngitshelwa lana ukuthi kunocingo lubi ofanele alithole kodwa kumele simphandazele. Yebo Jesu. Ngoba ingane yakhe se-ICU. Hayi Nkosi yami. Hey mama, ingane yakhe se-ICU kuthiwa izandla bafethu selubaba izandla bafethu. Usutholile? Uthole nini? Manje nje. Qina umisibindi sukuma ngenyawo. Qina umisibindi. Lempi asina naso zoze. Linda nana naso le. Epekete sikida sud. Hallelujah. Lempi akuzita man lesitia baha. Be strong. We are here for you. We are here for you. Be strong. La kwahlala khona lengane lapha esibelethweni sakho. Ebadashana. uNkulunkulu makahamba ayothuba babeke isandla. Ngomunye wethu we love you. Hamba ngamandla onawo Gideon. Phepha uNkulunkulu sizoba nawo. Selabashana. Hey! Kana uzothola amandla esimangaliso. Sizokulethela inkonzo sikanye nawe. Ashe baba izandla mina angahamba khothuka. Ngiyamazi. Ngibonile. Owangifela. Ekhaya. Mama ngicela ukuthi ngingayiphazamisi lento engifuna ukuyenza lana manje. Ingelo semonco la ngisiza ngingayiphazamisi. Kunomuntu la okuthiwa ubongiwe, bongekile noma ubongiwe. Oh yes, kade ngitshele ngaye kuseni. Nontombazana ngifuna ukukhulekela. Ngoba kunento lapha eyisilwane lapha esweni sakhe eyinyoka. Nokubonga, yes, nokubonga. Ngimemezile kuseni. Imala, idla konke ukudla akudlayo. Ngiyathanazela. Yeah. Shaya mntana mshesha. Shaya mntana. Makama lakho nokubonga. Kunento la eswini sakho futhi hayi ukuthi nje into engikhomba ukuthi into kamoya uyayizwa la eswini sakhe yami. And ngaso sonke isikhathi uma usudla iyasuka ize laphezulu ifika imela ifika ikamisa kudla yona wena udla. Yeah, mangcwele ngicela ngibeke ukuthi ngizaqhina ngale nto engiyenza la. Ingakho ke leyo nto leyo isisiyathelela ngisho emndenini wami abazwani bonke abantu bakina bafunani ngendlela esimangaliso ngathi akubona abandawonye. Inomoya lokunomoya olapha ekhaya okunomoya olapha ekhaya odinga ukuthi kunyathele umuntu kaNkulunkulu ekhala kwakho ukuze kushenge amademoni emithi egcwetshwe lapha ngaphansi lapha kini. Ngoba nibanjwe ilezinto ezifakwe zikhonkwane ezifakwe emakhaya amakhandlela abomvu nayelo afakwe izinalite afakwe ekhaya lakini ingekho ngazoni kanje nawe ubanjwe lento lapha esiswini.
kodwa namhlanje ngithandile kade emdlane ngimthande emdlakazi uba uthe namhlanje eleka nake sema uthe namhlanje nami ngisho njalo ngizothi namhlanje uzokhululeka hayi kusasa kodwa namhlanje omkhulu ongakithi process Jesus awuthi ngeke angangeni lapho masisha angiqedele la awuthi ke Josi sonela sami lithi Bible Nkosi yami mongcwele lithi Bible uNkulunkulu ke kunokuthi aye ningizwe nokuthi akithi uzwa abantu bakuphi khuluma leGibhithe uzwa abantu abahlala abakuphi baseGibhithe uzwa ukuthi banjani bahlumezekile ngithi umbuzo uthi indaba uNkulunkulu engayanga eGibhithe kwangathi uma ekhuluma ehlane location wrong ayo uma uNkulunkulu ezokhipha esimweni uthi kumuntu haleluya wamthuma ubani uMose ngoba uNkulunkulu akakwazi ukuhamba nesixuku phela izwi alikwazi ukukhuluma nabantu bonke likhuluma nomuntu oyedwa kodwa akhulume nabantu bonke namhlanje sisetha of faith esisakhuluma nompostoli ngohambo lwakhe kaNkulunkulu sininto ayikhulumayo nayivezayo ukuxolela ukwazi ukuthi uphilisane nabantu bomphakathi uphilisane nabantu bebandla mama usimasiza kuwe njengomama ukhona usekhaya ukhona usebandleni kunama branch amaningi ifuna sidile nezimo ezenzeke ekhaya nezimo ezenzeke ebandleni njengomama obukeke semncane wazi kanjani ukuthi uhendishe lezi zimo noma ubhekana nalezi zimo kodwa kuzona zonke uqhubeke futhi uhlale emshadweni and we supportive kumyeni wakho sonke isikhathi siyabonga kakhulu ithuba into engayisho mina ukuthi ngifunde ukuthi ngikwazi ukuhlukanisa ukuba unkosikazi nokuba umfundisi 2 ngafunda ukuthi ukuba umfundisi ukusupporta iministry yomuntu engishade naye lokho akungibeki ekuthenini nami ngifuna ukuba uye kodwa kwami ukusupporta yena so uma ngabe ngisekhaya ngiba umama ngiba unkosikazi I do my duties asekhaya ukuba unkosikazi nokuba umama uma ngisebandleni ngiba nama duties ukuba umama umfundisi ngiba umama to all my son and daughters abakhona ebandleni either ukhona noma akekho but ungifundisile ukuthi liphathwa kanjani ibandla uba ibandla is a very sensitive place compared to ekhaya hlale kune joy hlale kumnandi hlale kuhlekwa dlala but then ebandleni abazalwane badinga ukutreatwa ngerespect dignity ubalalela izimvo zabo ukuthi yini abayithandayo yini abangayithandi so ileyo part esengifunde ukwazi ukwehlukanisa ukuphila impilo yasekhaya nempilo yasebandleni so into enza kube lula kakhulu ukumsupporta ukwazi yena ukuthi umuntu onjani we've been married for 7 years so ngimaze kakhulu 1 2 3 4 years ngambona ukuthi umuntu onjani so should anything happen no abantu bayisho ngaye ngiyakubona lokho sebekusho currently mina I know umuntu waka 1 2 3 years engishade naye ukuthi lo abamshoyo akusiyena mina lo engimazi yes so it make it easy ukuthi kubelula ukumsupport because when you transparent when you are open to each other as a couple kwenza ukuthi impilo ibe lula ukuflow because uyamazi ama sides akhe so kunama side umuntu noma ngalisho ngaye but you know ukuthi that's not him yabo so ke ngingasho njalo noNkulunkulu uyasiqinisa yasipha amandla nokuthi mangabe ungena emshadweni ungena with covenants so I covenant ithi for better or worse akaze kuthiwe for nicer or worse alikho igama elithi kumnandi mushada lithi tsida kungcono noma kuba worse so ke ubekezela lezo zimo zokuthi kungcono noma ku worse so noma ku worse asikho isikhathi sokumeasure ukuthi kupha ku worse so you take anything it's either ku better noma ku worse so kwenza kube lula ukuthi ukwazi ukusupport home and ministry mhlawumbe before sifile ekugcineni noma sigoqe asiyibambe ngokuthi mfundisi kunama branch uthi awu8 esewonke manje apostoli bunjani ubudlelwane ku leadership yakho umanage kanjani ukuthi lama branch wonke ube nama service owenza amanye ekseni uphinde futhi mhlawumbe wenza kabili ngosuku kunama branch wonke anekhathi ekhonza ngabo ngazo ngama Sundays one ukwethemba abazalwane uNkulunkulu akhe endaweni abakuzo
Right. Sofika ekuphetheni nasekugcineni. Mfundisi, singisuka manje kuya phambili, yini engalindeleka kuwena mhlambe noyiplemile ngebandla namsebenzi kaNkulunkulu kuya phambili? Akukho kusha ikona lokho ukuhamba sishumayela ivangeli ezizweni zonke sibambisisa abantu sibatshela ngoKristu uJesu akukho kunye esinako yiloko nje injongo yethu as a church. Kakhulu besiteni nompostoli uMxolisi Striker wakashange kanye nomama umuke Shange sidlela ebandleni Tower of Faith Ministries. UNkulunkulu anigcine ningakhohlwa ukuthi siyasubscribe we as Nohlonze TV channel. Bless you all.